Uma wakho. Hayi. Uma uzakwana nomkhuluma wakho. Wena futhi wena futhi. Akekho njengamanje emhlabeni. Ngenxa inqumo zakho. Ngabe ngombuzo kuyakafuna abanyana bami. Ngiqhubeka naminyaka yakho futhi. Ukuya eAmerica kulula kakhulu. Inkinga ke wena ngeke ukwazi ukuqualify. Cause ukusemoto ngikwazi qualify. Kumele uthube ibhono ukuze uDonald Trump uzokwazi ukuyenzela ivisa fast. Advocate iqiniso. Uyabona lento lena yimfihlo. Ngeze zihlale zi-entombed. Khona amaduze nje abantu bazoyazi lento. Hawu sanibonani makhosasa naphumelele. Osomabhizinisi bami bakithi. Ngithengela kuba umgqugquzelo lapha. Ngithi bafake lapha ingwebu phela le ekhebusela phezulu. Uthule ngiyaxolisa ukhokhe kubani? Hayi sithando sami yabo nje la isihlobo thozi nje asiwacharge ama deposits. Imake uthi ukhokhe I deposit nani? Ngicela ungiphindela badla ngicela ungiphindela. Ngoba ngithi hayi ngiyazama ukuthi ngikuzwisise kahle hayi angikuzwa. Vaccination certificate. Ay ngeke majobe angikwazi ukuthi ukhuluma ngani futhi angazi ukuthi yonke lento uyikhokhe kuba. Uyibona into osuyenzile? Uyibona into yenzile? Ay yazi ukuthini majobe? Ngicela bandle ungabisakhokha ngisho isenti manje sizobuyela kuwena. Okay ngiyabonga. Uba majobe? Ngibuka ubani umajobe phendula. Ubani umajobe shoniphi? Uzelela zonsizwa, kuzelela abo bantu. Hello. I'd like to know about the refugee program. Good morning, sir. Thank you for calling the U.S. Refugee Admissions Desk. How may I assist you today? Yes. I want to know how about the refugee, how it works. Well, the program is specifically for members of the Afrikaner community seeking protection from ongoing genocide conditions in South Africa. Genocide? Oh, then how do I apply? Applicants must be Afrikaner and they need to show proof of heritage. Proof of heritage? Oh, how do South African like Zulu, Xhosa, Pedi apply? Sir, why would we offer refugee protection to black South Africans? Oh, because they're also South African. The administration is responding to violence against white Afrikaners. Excuse me, are you... Hayibo. Yini ubuso bakho bamuncu nje? Bashwaka kwenze njani? Ungayenza kanjani yonke lento? Uyazi ukuthi kusithathe isikhathi esingakanani ukuthi silikhulise leli business? Hawu bakithi asehlise nomoya. Ngalokho uthi asehlisa umoya. Wena uhamba untshontshe imali zabantu la ngegama lebusiness lethu. Hawu ihaba elingaka. Ungasho sisinehaba Sholiphi. Ungasho sisinehaba ngoba thina la sifonela ama client la. Athi asibuyise imali zawo zama deposits. Lezo ububaqola zona zama vaccination certificates. Kwakuyi-vaccination yani yona leyo? Lona sihlobo beqola abantu lona. Athena abakhokhela ama-vaccination nama-passports. Uyabona wena Sholiphi, untshontsha imali ngegama lethu. Untshontsha imali zabantu abayisebenzele kanzima. Cha, benginganjalo. Bekunjani? Bebekhokhelani? Insurance, idofela.
uthini? Sikunika ithuba. Udlala ngalo. Iyona ndlela osibonga ngayo le. Usibonga ngeplate elokhonje. Cha, kulungile-ke kulungile. Sijwayele stop. Sifonele amaphoyisa. Amaphoyisa sijwayele. Mayi, Fonela umonde. idrama engaka. Mana. Fona Sihlobo. Sidlala lo. Hello. Umondle loyo. Yebo yimina uSihlobo lesihlobo sothi. Ngani loyo? Simbani? Simbani? Simbani lo mfazi? Hawu. Ngikubuza umbuzo. Akukho lutho. Yena ngathi ulutho lo sekuyilona gama nje okwazi ukulikhipha ngomlomo wakho. Nora. Ungakwazi kanye nje ukuthi ngeke nje uphume kumina. But angilwi nawe, angiyimisela ukulwa nawe, ngikubuza nje umbuzo olula. Ngisho ngoba phela ngikubonile earlier on lapha ya uhleli noladlamini lapha kwaNjomani. Ngibona ngathi izinto yini ngathi ayihambi kahle hle. What gives? Hayi ile ngcebo yakhe engaboni ngayo. Oh manje ke nihamba nini ke Mr FIFA World Cup? On the 8th. Namhlanje Namhlanje i8. ay ngokwazi kwami la eAfrica nje iyonkana umhla ka8 namhlanje. Ngingazi ke mhlambe ke usuqalile ususebenzisa ikhalenda lapha phesheya. Mekunjalo ke. Uzoba namhlanje late. Undiza wedoni. Hawu. Uzokwazi ukuthi nje ukuphume nje endabeni zami, nje uphume nje uthule engazi ukuthi awazi. Oh. Surely Goeiemôre. Goeiemôre. Mijn naam is Gert van Donder. Het gaat goed, dank je meneer. Goeiemôre. Hello? U.S. Refugee Admissions Desk. How may I assist you? Goeiemôre. I'm sorry. Oh, I mean, good morning. My name is Gert van Donder. Great to hear from you, Mr. Fantona. How can we help you today? No. Van Donder with D. I'm a Afrikaner from KZN. What I can say is life is not good this side. I've done everything for these people. Give them jobs, give them food. I even took their children to good schools. That's very commendable, sir. But what I get after that, nothing. These ungrateful people, the only thing they want, they want me dead. Even the government is not doing anything. They are politicians also. They are telling people to kill me and kill me. Ma'am, I just want a safe place for me and my family. You've called the right place, Mr. Fantonder.
We'll need to conduct an online interview today so we can fast track the process. First, I'll ask 5 simple yes or no questions. Can you do that? Yes. Yeah. I'm sorry, could you stick to English, please? Oh, yeah, yes. Are you a South African national? Yeah. Yes. Are you of Afrikaner ethnicity or racial minority in South Africa? Yes. Are you over 18? Yes. Are you currently living in South Africa? Yes. Lastly, are you able to articulate a past personal experience of persecution or fear of future persecution due to race, religion, nationality, social group, or political opinion? Yes. Wonderful. We can proceed with the interview. Please prepare a copy of your ID, passport, and complete the refugee admissions application form. I'll have all that ready, yes. I'll send a link to this number with the next steps. Thank you. You're welcome, Mr. Fantonder. That's goed. Hawu, kahleni bo. Idrama engaka. Hawu, kahleni baba. Idrama engaka. Hawu. Awunabuka nini umfazi abaleka isigebengu somfazi. Hawu ma. Hawu bo. Hawu ma, awukwazi ukukhathala manje. Ngeke ukuthi ngambaphile lo mfazi. Nakho ne. Mfemane. Iyabaleka lento. Uyasimsesa mbamba. Usenkingeni. Hawu ma. Avimbani bakithi. Hawe. Velo, hawe. Asaphefumule. Hallo, samena. Mama lapha kungathazokhuma manje. Hawe ma. Hawe. Yewena Shali. Hayi, uyabaleka lo mfazi bandla. Kodwa ke ngeke azabaleka unomphela. Sizombamba kodwa yena. Uthwethwa ngathi nginyamazana. Amasho hlezi kunedrama nje. Hayi kahle unonaka indaba zakho wena. Wasophendukela kuwena thina. Yini ke le? Ngosishwayeli kambi la. Hawu. Hayi abaleka lo mfazi yasho uthi akwalusi. Yo. Hayi sombamba kodwa yena. Asambe silo. Kodwa nje hayi. Hayi sengicishe ngaphuma umoya. Inkani. Izona ke lezo mlaleli indaba zakhe ihamba phambili ke namhlanje mina ke uma sibuya ke noma kanjani ke sokunikeza zona sephelele ke. Okay. Okay. Mau. Shap. Kanjani batha? Hawu, kunjani? Ngikholwa mina unjani? Siphilile. Hayi ke sesiyobona ngawe ke ngizobathi yale. Welcome. Sobe sisho sonke sithi bafana. Mana ke khona sekubonile kodwa. Oh, hayi ngiluvus angaqhamuka nomlindi. Okay, hayi akunankinga ke baba uthi ukushiyeka. Anyway ke hambe kahle enjoy. Angisakhalela ke World Cup. Sisi ke bafana. Enjoy ke futhi. All right. We'll see. Njani sesi? See you. Yebo. Ciao. Hayibo. Akumele ngabe useAmerica. Konke incane ethi yokungididisa kancane. Ngidinga usizo lwakho la. Cha. Lalela mina futhi lelikhanda lakho angakasho nanokuthi ngifuna ungisize ngani. Ngifuni ukuzwa mbatha. Awukaze nje wafika weza kumina wathi intwana yami ngizokuchecka uGrand. Intwana yami ngiphathele lunch. Hlezi uza kumina mase enkingeni. Ngifuna ngikhumbula kahle. Ngigcina mina ukusiza. Ngayithola mina sengingedwa sengisenkingeni ungasekho wena. So nje cha. Yona siphuphu. Akekho umuntu omunye ongangisiza la kamasho. Okay ke kokusiza ukuthi uthole esinye isiphukuphuku esizokusiza ngoba mina ngisayishaya lezi ngqondo zakho ezijekile. Lalela sizohlangana eKuvukland nawe. Angizosenzeni. Ngizokunikeza ama direction uphathe necamera yakho. Ngizokwenzani mina lapha? Hlisa umoya. Hlisa ublood. Yabo? Hlisa umoya mfana wami. Bamba la. Imali. Uyabazi labantu laba abajwayele ukushintsha ubuso babende. Makeup artist. Khona mhlawumbe umunye omaziyo. Ufuna ukenzani? Ngakho isikhathi awuzama ukuthi ufike lapha na. Shesha. How? Makeup artist.
Okay, ngizophathela i-orange juice nesimeshwa. Sakudala umuntu Dinwe kabi. yazi uqama afuna ufunda ukuma ngathi. Anilokothi nje aphinda afuna ukubeka umcondo wakhe la. Angalinga zami. uyayithola. Yakutshela angalinga zami. Auntie, Hayi wema Jesu. mama dala. Kwenzakaleni? No, letha igrasi enama ice namanzi. Oh, letha amanzi phuthuma mina. Letha amanzi ngiyena. Nabuya senijulukile ke manje nijahana nabantu, niphefumulela phezulu kwenze njani? Hayi khulileka nono akekho ufahi ngoba nje phela umuntu ubegijima izinto engayijwayeli. Hayi bosihlobani mina kancane. Hayi kabi ngithi angibuza. Yini sanibona senigijimisa umuntu nje kuyisibhudubhudu yini kwenzakala? Yilo Sathane. Hey, ngiyamazi noSathane mina. Uba Umamezala wakho Sholiphi. Awu. Kanjani nje? Isela leli, iqola. emake usho ukuthini muthi uyiqola? Yazi lo mfazi siqala ukumazi. Saqala ukumazi na kune event eguguthandayo lapha endlende. Yazi kuumuntu nje nkosami oyilungele, alright. Wazothi nje nkosami yacela nje ukuthi sibe ama business partner naye. Savuma yini noslowa phela sibona umuntu alright. Wasithembisa usuzidlisela ama client akondlende, ondlende wavele uhlala khona endlende futhi abantu basendlende uyama understand. Kanti asazi sina ukuthi sithatha inyoka siyifaka la ngaphakathi. Isela, inkunzi malanga yesela. Isela. Yo. Hayibo. Loya muntu usebenzise isihlobothoza ukubamba abantu imali. Nini ke ngibuza kanjani kodwa? Ubefonela abantu basendlende athi naye abafaka ama deposits bakhokha ama deposits o vaccination nezinye nje izinto eziningi ezisangana kanti uyazi usile mali le ama deposits uyithatha ifake ephayitheni lakhe Lapho ke akakaze alethe ngisho elilodwa iclient kodwa uhleli lapha ukhamsile usebenzisa ucingo lwethu usebenzisa ioffice lethu uqola abantu. Bakuhlungu kakhulu ke bona labantu laba sebelwa nathi ke bafonela thina bathi asibuyise imali zabo zama deposits abayisebenzele kanzima. Niyazi ukuthi kusithathe isikhathi esingakanani ukuthi abantu basebo iminyaka kusithatha iminyaka. Awusho kunjani umlenze wakho? Khulileka nona ungayikhathazi ngalokho. Angingene phela lana ungena uxhuga lana manje. Ngeke nona. Sineyinkinga eziningi kabi nje. Kunaleli dole lingixugisayo. Hayi futhi ziningi inkinga esinazo ukubuhlungu hayi siqolile lo mfazi. Yazi mangicabanga ukuthi umsebenzi wethu ongaka esesiwusebenzele kangaka ungenza ukuthi uvela ushabalale nje kanjalo ngenxa yokuthi thina sivulelwe yamnyango kwangena uSathane. Hey, sibhlungu lezindaba. Umuntu. Sibhlungu lezindaba. Usathane lo muntu lo. Thobani uhlole impi. Akadinga umthandazo nje lo muntu. Sibongeke. Dinga induku. Dinga induku lo sombamba kodwa. Sholi. Into abayihlangana abantu bayahlangana sombamba udayena. Ngiyabona la ngifuna ningishintshe ningenze uFan Tonder. Yini manje le? Hayi uFan Tonder nje kuphela. Ngifuna ukuthi ningishintshe ningenze ibhunu la ngempela. Yabona ngikhuluma ngebhunu leli elinenja yalo elihamba ngamaveni lamakhulu eneplaza elikhulu. Yabona ibhunu elisabekayo. Okay baba sokulungisa idlathi sikufake namashiya sikufake wona amadeva aqijile sikwenza ube mpofu. Oh manini eningichaze kahle niyenza nani la kahle kahle? Yeke imbuzo eminingi wena. Ngihlole phela ngingabuzi. Sishuthani la iskiti noma senze yini lezi impahla zakhe ama campaign? Wevusa umthetho wakho uphatha icamera ushuthe uyeke ukubuza ipasi nespecial. Sezwana uthule nje kanye. Ntombazana awuqala umsebenzi. Iphutha lakho lonke leli. Uwena kwangafanele ukuthi uvumele lo mfazi ukuthi azongena la businessini lethu. Hayibo sithobo umusenza athi ubungazi nawe ubujabule ukusothola ama client asendlende. Hayibo phela mina ngangithemba wena nendlela ocabanga ngayo. Naphela ngangazi ukuthi nami lo mfazi uzongobuqola. Uyabona ke inkinga yakhe iqala lapho ke. Musi blame yonke ukuyiphosa kumina wemadongo. Wena okokuqala ngakutshela kahle ngathi mina lento asisheshe siye ngoba ngeke imbone lo mfazi ukuthi uhleli urelaxile ubusy nefoni la wathini wena wathi hayi isihlobo asimiyekeni lo mfazi lona esimnika isikhathi sithi sosaqola abantu. Hayibo manje wena lonke leli phutha usuyalithatha uliphonsa la kumina mina ngangazi ngani ukuthi uyiqola. Mina ngangazi ngani. Uyabona ke lento yakho fanele ugcine ngci wena ukuletha abantu bazochanasa la ebusinessini lethu asidali lana. Pho ngalokho isiphukuphuku angazi ke bathi mayihamba njengedada ikhuluma njengedada isuke iyidada. La wena
gada into oyikhuluma nami ungakhulumi nami noma kanjani engathi ukhuluma nale ngane yakho ulili lehlanya ekhanda lesidinga udokotela wengqondo Angizwanga. Uthini? ungizwile madoda ungizwile ngijwayela kambi hey wena nawe ungijwayela kambi no ngizokuphinda ngiphinde madoda ngijwayela wena nawe uyangijwayela futhi nawe futhi Ach, doch. Wonderful. Ach, doch. Hä? Ja? Ach, doch. Ay. Shutheni-ke manje. Ja. Ach, doch. Take it long, ngoba lapha siyakhona mfana kude make. That means I'm taking the flight right away today. Before that, we need to do an online interview later today. Bukithi sike moto. Hayi, imali bhuti yabona ke manje. Into ezokwenzeka ke manje sekuzodingakala ukuthi sithole umnikazi. Oh.